Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanibonani molweni abushengi tumelangi sanibingelela futhi namukela kwizinto zasembonke niyaphila niphile nje Samkhuleka ucida subscribe sicela namo ucinezela ukuze uqala ukuthola ama video mabe soposta siyabonga yey ziyenzeka sibuyele futhi siphethe ezinye futhi ishisa bhebhe phela ngempela siphethe khona ukuthi ngempela phana unavigation mfoconze kahle kuye kwenzeka ukuthi ngempela phana utalapha umkhulu uTresakhonde la khona umuntu alapha ngendlela ukuthi nje ebemlingisela ngendlela thize obekuzokala ngathi impela bekumntala lapho ngizosho njalo ngendlela bengawo vele bemlingisela ekhuluma ngendlela akhuluma ngayo abaningi ngabethi impela ke nje futhi unavigator ngathi empeleni unguye ngqo lapha nomkhulu mangabe ekhuluma ngoba bemlingisela ngendlela engathi uye ngqo mabesho nami yedwa ngizwe ngathi impela ke la khona impela kakhulu ake na ubuke lapha ngempela uthi wenze njani navigator lapha ngempela nokuthi uyamntala lapha futhi kanjani namntala lapha mawukuthi kuzwala ukuthi umntala lapha nenkulumo yakhe ayikhuluma lapha ngezansi uzobona la ku description ngaphansi uzothola link bese ubona futhi khona link la ngenhla nakhona futhi uzoyibona izovela uyiclick nje ubone ukuthi udaba oludlula likhuluma lithini lona lo sikhuluma ngalo khona sikhuluma ngawo umntala lapha wakhe lapha ngavela navigator kanye nenkulumo yakhe nje ebheke uyena umkhulu uTresakhonde shothi into yenzekile ukuthi ngempela phana umkhulu uTresakhonde naye futhi seshaya ivideo kwakhona khulumayo la bekhuluma khona ekhuluma udaba uthini ukuthi ngempela phana uMaskandi awukwazanga ukuthi ungene ku top 10 ekuphuza abantu ukuthi abayeke ukwesaba uMaskandi laba bezinye inhlobo zomculo ethi abayeke ukusaba uMaskandi nokhozi futhi nalo liye kwesaba ngoba uMaskandi uyathanda uzweni kanti futhi washo wathi ngempela ukube ukhona uMaskandi nabo bayazi ukuthi ubuzothatha nangempela nami ngiyazi ke nathi sonke siyazi futhi ukuthi kahle ubuzothatha akubuzwa nje okay shura ke sizela umkhulu uTresakhonde la khuluma khona ngoba uthe ukhuluma uzofika ekuthini futhi nakwena ngempela waphendula lapha enkulumo yakho navigator ekhuluma ngakho uqilaza ngoba mawuzula la kahle kunavigator wayithini kokuqala wayikhuluma ukuthi seready ukuthi ngempela lapha usengahamba eyogeza amahashi osengaba ukuthi ngempela ke ngaba ukuthi uprofessor ngaba semgilazile lapho uprofessor besokhuluma ke lapha wathi ngempela lokho akakezi kubuqilaza kodwa uzoqhubeka ngonyaka ozayo akulalela ukuthi team la professor ngempela ekhuluma ngakho okugqilaza nangawe indaba yakhe nje lada ekhuluma ethinta uMaskandi nomculo ukuthi ungene lapha ngempela khona ku top 10 yokunqamla unyaka nayo iclip yakhe ngiyazi ukuthi baphatheke kakhulu especially abaculi bakaMaskandi abazokwazanga ukuthi bangene competition ye-song i-problem yakhona ngenxa yokuthi ubona ngathi bayawesaba amampela ngoba babe bazi ukuthi mabe ngahle kuvelele ngoma bazogida South Africa yonke mhla ka 21 masekuzofa kube ngakusazi ukuwesaba ke lokho kodwa ke ngonyaka ozayo sesizozama ukuthi siqaphelisise lento ngoba phela ukhozi lwethu sonke siyalithanda kodwa manje kufanele lingaqheli nabo bonke abanye abaselectiwe nabanye abakwazile ukuthi baze bangene nabo siyabathanda sibafisela nje inhlasho ukuthi baphumelele kodwa akusiphathanga kahle thina noma nasazi ukuthi nesabile ngoba sekumele wasondela thina futhi kulomculo ngisaba ningasesabi ngoba ningabakithi siyalithanda kufanele sonke similisane kubalance konke ngoba ngikhuluma kanjena nje ukhuluma njengomuntu sekubehlale bekhala abantu njalo kini bethi awu nakho singakhethwanga nakho sivalelwa ngaphandle abafowethu lokho kufanele sikwenze ukulungisa ukuze sizohlala simthanda njalo singathi makuhlukana unyaka sivele sivulele ingoma esiyithandayo ngoba nje mina makuhlukana lo nyaka nje ngizovele ngivulele iCD engiyithandayo ngibonge nabafana abakhipha ingoma babhalile nje kahle bacula kahle ngiyababonga kakhulu nje labo bafana ngoba ngeke ngiwasha amagameni ukuthi obani kodwa bayazi abantu ukuthi obani abantu abenze kahle kwezomculo nabo ngiyabacelela ukuthi umculo yabo iphakame nohulumeni ekwazi ukuthi asilekelele kakhulu ukuthi amaciko wanakekele ngicela nabezemidlalo bonke bafana bamabashaya isibhakela baphumelelile ukuthola amabhandi nabanye abangazange baphumelele bengawalahla amathemba phinde ngicelele nabesoka yonke nje indawo ukuthi ezemidlalo sikhuthaze kakhulu ngoba iSouth Africa fanele sibumbe sibumba abantu ngoba sihlanganisa ingoma nje izolo senzele igodi ikwazi ukubumbana ngizobonga kakhulu omakabishi ade besuke 17 hostel ngibonge nensizwa zaseGoli nensizwa ade sikhona nje nobhuti bethu siyabonga kakhulu yonke into ihambe kahle
uNkulunkulu ubusise ngiyanithanda uDisemba ngigcilazi ngiyababuka nje laba abadelelayo hayi ukuthi angithandi ukuthi ngibaphendule ngoba manje mawulapha phezulu akufuneki ukuthi ubuke lapha phansi lo olapha phansi manje ufuna ukukhuphuka kufanele umvimbe engabe isitebhisi kodwa ke ngonyaka ozayo ngisazokwe kwesixoxe bese ngiyagcilaza uyabonga uprofessor injalo indaba la ngempela ike yakhona uprofessor nje impela mawuthi alalahle uyasho ukuthi ngempela useyizwile ukuthi khona abathindayo khona abatalabhayo kancane la ngaphansi kwase kuba ukuthi uzobuye babheka ake ube uvu lwakho nawo usho ukuthi ucabangani ngale top 10 yokhozi nokungabikho kwawo maskandi usho futhi ucabangani ngokuthi ngokusho uprofessor bala lokugcilaza ngabe kumele vele kugcilaza navigator noma abathize abathinta abathinta umkhulu lapha ngonyaka mawuvulwa unyaka ozayo akusho uvu lakho comment section usho ucabangani bese kuba uthi nawe sidibana ngokuzayo.